Izithakazelo zakwaMabaso, Ndabezitha, wena wendlovu, Mntungwa, wena kaMbulazi udla izimfe zambili kwaphuma ikhambi lalinye nine nithi nidla umuntu nimyanga ngendaba nine nehla ngesilulu abafokazana behla ngezinyawo nakhomba udwede ematshensikazi naluqhoqhobala nathi lala vuka litshe Mabaso Nkonyeni wena kancanca waguma lenkande wayengadele nongobe ngasemadletsheni ubengashisa indlu kwadunga nkomo ubengashisa indlu kwanqaba yezinkomo nekazilojula Mabaso wena waba sentabeni wadliwa ilanga lishona batunga bancwaba batunga abahlazana Mabaso mntu ngomuhle majola nina bakajoji izikhwili izinsiba zendwakazi nina bakalusiba kalukhothami lungakhothama ngisho nasezindwaneni nadla inkankane likavezi kandaba ubekade emuphe ngayizolo uthe kumupha wakhe wayembothozolela ndabezitho omuhle wena kamkhanzi omuhle kandleleni zivulele mdluli kandaba bakubizile nkosi bakubize ngothathawe obelimazinya zinqindi bakubize ngokhothe njengasubungithumile mntu ngomuhle ibingithume kusinqindi wasemayezeni ngifike ngalibala mntu ngomuhle ngilitshizwe ingogo ebukekayo ngama ngajama kanti intothoviyane umshumada wawovezi usiba lwentongo nelwentongokazana nyathe emnyama kaludwala maqhaqhazela kadlomo uphondo lwezibhedo olubangwayo engane luze nonokrobela ubengowasemagozeni washiya umumbu omunye wathi khona bezozalelana nina bakalamula kavezi ungalwesindu ukuzilamula nina bakavezi kandaba nina bakamangetho omnyama Mabaso ndlove namandla zindlove ezimacocombela bantwana benkosi ndabezitha mntungwa nina bakampukwane zakhona zabe ziluhlaza mlomo amadoda akhona abulawa ukuhlengezela zalukazi zakhona zabulawa ubeshe nina bakadenjane umdumazi wamangisi kweliphesheya nina bakanongila omephezu kwesiqongo sasesandlwane zintaba zokhahlamba benikuphi na yiwo lo makhahlambana wehlokandaba wethukela uthukela nina bakohanga kadenjane nina bakamgodini kadenjane nina bamagambo odla abantu nina bakafaku ufohlodla amathole ayengawasensingweni usikhwaga umaphula uphondo ndabezitha omuhle mntungu omuhle wena kambulazi ndabezitha izithakazelo zakwaqwabe Gumede Stinane nina bakamalandela ngokulandela izinkomo zamadoda nina basemthandeni osidla behlezi kaphakathwayo phakathayo kakhondlo wena wabuza intaba ngabomu wathi intabani leya zaphendula izidathalala zathi ungoye Gumede ungoye phakathwayo nina bakameseni kamusi nina bakagodolozi kakhondlo nina bakamkhayiphi kagodolozi Qwabe Wonke amakhosi akaqwabe imizi ayibiza ngokuthi kusemthandeni kuze kube namuhla. Uqwabe wazala uSidinane, uMahlobo obuya eziwa ngokuthi uNtombela, uMayezi, uGcabashe, uSishi, uNunjapha kanye nabanye. Ezinye-ke izibongo ezihlobene nazakwaQwabe ngesakaSibiya, esakaGazu, uKhathi, uKhomo, uNgema, uNtombela, uDlamuka, uSabela, uChiya kanye noNene kanye nezinye futhi. Ngingumzulu phakathi. Zikaje ngomnguni bakho.